Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on this same with this Season 1, Episode 1, turn the same uncut in the Bengomayin. Ijeni kamayeni nomsele ukusukela eqaleni kodwa kabakusho konke guys kuze kufike la sebekhona ogogo nomkhulu because kuneyindaba zabo ezisinto abazukulu. Sizobuyela ke ku Season 1 Episode 1 uncut uthandwa same sekula ngena khona amakhosikazi la sekune drama khona. Lo obuke le episode yokuqala uncut uthandwa nesithembu uthi wayeqinisela uMakhumalo ngizoqala ngiyaphendula ke wayeqinisela uMakhumalo manje sesiyabona wena uyabona thina abanye 40% 60% 50% angeke ngize ngibe sure of uthando nesithembu viewers into esiyazi ukuthi uMakhumalo kwesakhe story asimuzwa kwesakhe nje siqondene naye uMakhumalo ekhuluma ngoMakhumalo uThobile Makhumalo Mseleko ekhuluma ngaye asikhona ezinye izinto yena uMseleko ufikile la wazositshela ukuthi uMakhumalo wenza ngathi uyathula kanti uyakhuluma kakhulu usuke ekhuluma naye yazi ukuthi ngizama ukuthini angeke sibambe yonke into esho uMseleko ngamakhosikazi akhe kanye namakhosikazi ayisho ngomunye lana ekuseni wayeqinisela uMakhumalo ukuthi umayeni unje kwayena uMakhumalo ekhuluma ngaye asimkholo. Number 2 uMacele noma yena ngesikaqhathaniswa manje guys kuthathwe lamakhosikazi asemnjumbo kababa uMseleko enziwa ama-victims kamayeni ezifu umayeni uyena ose-husband uyena oseyikhanda la babetray umayeni because abantu bafuna ukuqualifya inzondo yabo bafuna into ezobenza ukuthi le nzondo ababanayo isolid or le anger ababanayo towards umayeni justify so basebenzisa amakhosikazi aMseleko sesikwi motherhood lana ke sekufika khona uMacele ungena kanjani kuthiwa ingane zamayeni yabo useason 2 of izingane zesithembu wasithusa ulwandle esethuka inhlamba ulwandle esefuna ukushaya uSneh abazali ke balwandle no abazali bakaLandle bobabili uMacele waba nomhlangano omncane nolwandle ukuthi landle izinto ebesenizenza lapha azazi yindaba usufuna ukuro because kufanele beaddress leyo nto ezabazali noMseleko wathi yazini enye into izinto zeGBV asazi uziqala kanjani kodwa kufanele ukuthi mawucasukile uzama ukwehlisa umoya into kufanele ukuthi bayilungise ngolwandle inhlamba ke ulwandle akathumanga uMacele usathuka inhlamba kwawena nje ukuthi mawubuka iTV show ucasuke kuze kudlulele ugcina usuthuka awuthunywanga abazali bakho right kodwa ke bengila eqhathaniseni ukuthi umayeni noMacele nabe sebeqhathaniswa ngemotherhood also mawu girls awumjudge omunye umama kwanathi we guys ezinye izinto zizokwenzeka kuthina ngoba nase sesabazali enye into okwenzeka lapha ukuthanda nesithembu sekuphelele akusiyinto entsha umehluko isithembu esidala ichaos kakhulu sasethena sicabanga ukuthi sizoba innocent kunabo abantu abadlula kwizinto nasesidlula kuzona ayikho into eyenzeka lapha yabo enye yabo zikhona lezo mhlambe ezisemakhoneni ezinye ubuyithi hey kodwa ke yabo nje bonke lobu toxic esikubonayo abanye bayaphila kodwa ke la bengize kuleli phuzu lokuthi sekuzokwenziwa ngathi umama kangcono ulwandle wayefuna ukushaya uSneh ulwandle wayefuna ukushaya uSneh ulwandle wayefuna ukushaya uSneh ulwandle wayefuna ukushaya usiswakhe wayethunywa uMacele cha kodwa sekubiza ukuthini uMacele ke akakhulume nolwandle beyilungise leyo ndawo ye-enga right ulwandle futhi kwathiwa uSneh uphiwe uMacele umuphe indlu wakhombisa into enomona uMacele futhi sekufanele alungise leyo ndaba ke leyo ukuthi lwandle kwenzakalani yabo because uMacele umaka lwandle uMangwabe akusomangwabe yangena bama-victims kamayeni bonke manje ngoba umayeni wrong so kuzosetshenziswa onke lamakhosikazi as if ayazwana wona kodwa nawo awazwana uMangwabe seyangena ke uMangwabe Nkosi yami kwizinto ezingezenzeka la uthandwa nesithembu nathi besithi hawu uMseleko usenomona yini noMangwabe wakhe unkosikazi wakhe ngendlela akhuluma ngayo ngizokukhela phezulu
Umseleko noMangwabe bahamba baya kuba kaMangwabe, bahlangana noMangwabe ehleli kusofa, bahlala bobabili bamtshela ukuthi siney'nkinga, uyadlula leyo ndawo. uMangwabe wakhumbuza umseleko wathi, kodwa ninazi iy'ngane niy'tholile ukuthi aziphilanga zonke, kodwa ukuthi zingaphili still ziyingane zakho nazo, ngoba abantwana enabenza labo. Wathi uMangwabe kumseleko, angigqokile ngokuhlonipha ngoba awungibathisanga. Wathi umseleko, mina ngidrayiva izimoto zikanokusho, ngingahlula oblanketi, ngingahlula amatshali, into eshibhe kanje. Akashongo kanjalo, kodwa washo njalo. Wasuke wakhuluma kwazwakala sengathi uyam-undermine uMangwabe noma wakhe, waze wathi-ke umuntu, wathi umseleko kahle kahle, umuntu ehleli naye ngezenzo zakhe uye ozokwenza ukuthi ahambe asheshe aye kubo eyoqedela. Kahle kahle uMangwabe akayiboni into ayenzile. Bayisho njalo umseleko, esho ngqo kuMangwabe. So uMayeni ungenaphi? uMakhumalo wathini ngoMayeni? Asiyikholwa into uMakhumalo ayisho ngaye qala before sizokholwa into ayisho ngomunye. Kodwa asisho ukuthi uma silalela uThando Nesithembu asikwazi ukubamba ukuthi uMakhumalo utheni kuphi. Kodwa manje uMakhumalo mayizothi uMayeni unje yena engakwazi ukusho ukuthi unjani. Number 2, uMacele ewumama naye unazi iy'nkinga abhekane nazo. Nini uMpilo begraduate. Ugraduate uMpilo kwathuka uMacele ethukela ukuthi uSine akaqondile ngezenzo zaSine. Angithi nibothini njani? uMacele akahlangene nokuthi uSine ubuye engenzi kahle, kodwa uyazama umama ukumsupport nokumbonisa, right? Why le nto engazufuna ukuyibona kwabanye omama? Kube nomama nenenzo iy'ngane zakhe zinje. Phelele umoya. uMangwabe-ke ubetray umseleko sebephelele, uhusband wabo umseleko sebephelele. Into ezobazisa ubuhlungu kakhulu le yenziwe umseleko, and umseleko wazi imizwa yabo beyamakhosikazi akhe before azi ukuthi amakhosikazi wona-ke sexabana odwa axabana kanjani. Sengisholo ukuthi umuntu okufanele ukuthi abhalansise ukuthi ubani nobani inhliziyo yakhe i-right, imizwa yakhe i-right. Ngiyaxolisa, siyahloniphana, umseleko, because uyena uhusband. Why yini benza ama-victims kaMayeni? Kuyabheda emzumbe. Kanti nani bothanda isimo mase nenze njani niyazela mase ubuye uzofunda kwi-comment section, because into oyibukile laphaya kuThando Nesithembu umseleko njengamanje owenza ezinye izinto wangacommunicate nala makhosikazi. Ubufuna sonke sibe nento yokuthi masuthona cha ngaze ngamzonda uMayeni. uMayeni ngiphumile sikuzwe, asikuzwa thina, because abazali beyabazali bewogogo badlula kwi-stage ey'fana nalezi, and zikhona izinto ezizokwenzeka ziba amaphutha. Ayikho into futhi siyalalela sathi cha le yintsha sha iqala ngoMayeni. Abazali abakwazi uku-embrace imijolo, kakhulukazi-ke laba abakhuliswe ngemithetho ethini, because ikhali nomthetho. Into enormali kini ayikho normal komunye umuzi. Kungenzeka kini ukuthi kufike iy'ntombi nihleke nonke nigijime nenze ojuice nani kube mnandi. Komunye umuzi kuye kuthiwa wengane ngobula kini kuthiweni, ngoba kusabani kunemiphumela yonke lento. Iba mnandi yona mayenzeka, kodwa iba nemiphumela, uyabo. Nina kini makuthiwa iy'ntombi ziya-embrace fine, bukini kenziwa lokho. And yesize siphike futhi amakhaya awafani. Sengisholo ukuthi nje masibuke i-Uncut uThando Nesithembu season 1, ayikho into esesiyibuka sasithi intsha sha iqala ngokwenzeka noma lena-ke sikhuluma ngomseleko i-strange kakhulu-ke. Ayamseleko yebo, umseleko okhulumayo. Mawuzothi futhi wena ngeke-ke ningamkhola umseleko ekhulume la ku-TV. Sengakubalela umseleko osekhuluma izinto ey'nkaki. Angithi wena uyayikholwa le ayisho manje nge-Uncut, kwi-Uncut. Nathi-ke sinalo ilungelo lokuthi utheni umseleko before, kodwa zonke lezi zinto asangayibuka ngale ndlela wena oyibuka ngazo. Sekufanele-ke manje kuthiwa Nkosi yami ilabayana abaye esihogwe. Sinabazali thina, sinogogo, basibanga nje yithi sangabi namndeni. Ezinye izinto sike sayibona futhi zenzeka emndenini, kwasho ukuthi asinawo amandla okuyi-correct.
Okunye-ke sengikukhumbula la eduze nanguya uGumbi. uGumbi wayengamzondi uYolanda ngokuthi athi akangashadi engakabi nalutho esandleni. Uphi uYolanda? uYolanda ubuyile emshadweni because umshado bekuwuyena osevayo engasevu. uYolanda uthini? Uthi uhusband wakhe ubemshiya endlini nalengane yabo abayenza emshadweni. Kodwa yena husband lowo owakhipha iy'nkomo wenza yonke into kwashadwa uyo bemshiya endlini. Aphika amanga akaGumbi ukuthi ungayi laphaya kwaba sengathi unjani. Akayibonanga ubaba uGumbi kude into abengayiboni uYolanda ngoba engumzali wakhe. Kunjalo nje wabuka ukuthi ingane le engasiyifaka entweni engayazi. Umshado awusiyo lento yokuthi usune-boyfriend yakho everyday. Mhlawumbe uzothi uyashada i-boyfriend ivele ibe absent. Kade ujabule ka-boyfriend and girlfriend. Uthi usuno-husband lona kosuyitshela ukuthi nangokwebhayibheli lokhu kuvumelekile, nangokwesiko lokhu livumelekile, avele umuntu akubalekeleke. Cabanga, usuyitshela ukuthi kade siwu-girlfriend and boyfriend besitshontsha ekuthandaneni. Njengamanje kusesithandana lokho okuvumelekile kwimindeni yethu, avele yena akhethe ukubaleka ngaleso sikhathi. Kuyoba yicala laba. Phela ngeke kushadwe abazali bebe ama-therapist bengayifundelanga lento, besashiswa nabo yizinto zabo, nabo berealize. Ayizolunga kuthi kushadwa nje, kuthi kushadwa abazali sebeya-assignwa sebe ama-therapist. Kushadwa sebeyaluleka kuqalwa nje. Ibikhona lento ebiyakhiwe. Cha, iy'ngane azinikezwa amathuba phambi kwazo, azinikezwa amathuba okuzithuthukisa. Umshado lo ukhona ezinye izinto ey'limithayo. Umshado lo kwabanye uyabancisha i-growth. Ningase nithi mhlawumbe ngikhulumela umshado phansi ngoba manje ngayilalela le nkulumo ngithi yaphi, okusho ukuthi kuzothi kushadwa abazali bephindwe ama-therapist nabo bebedinga i-therapy. Nabo banezabo and nabo futhi alikho iphutha ngokufila izinto abay'filayo because abantu abazali bona bangakhali sebebadala. Bathwele abazali, Nkosi yami, bathwele ukuthi kufanele kube khona lo owabeka ama-rules, wabeka ukuthi uyahlonishwa because usushadile, ekenikeza umbhobho ephinde ememeze ukuthi ayikho lento owawuyisho. Ngoba manje kungathi khona le velo efika nomshado engingayazi ukuthi inhloboni, kodwa manje masilalela baningi abahleli emshadweni besha. Ade sibone nje omunye usisi omdala la ethi ngiyambongela uYoli, Nkosi yami, waphuma. Nami nje ngilinde uma ngaba khona umuntu othile othi naku sisibamba la ngizophuma kulesi sonke engiphila kusona. uGumbi wayemzonda uYolanda ngokuthi athi akangashadi ebe ubaba wakhe. Cha, mayeni kodwa-ke yena sekuyinkinga enkulu inkanenkana ukuthi uthe akungashade bebancane eney'zathu. Ukhona umuntu ophiwa into umuphe mase uyambona umuntu uyakwazi ukuhlala hey asishiye nangu uThando uDlamuka, nangu Siyacela. Ubaba uDlamuka wakwenza konke okwenza ukuthi uSiyacela abe nenkosikazi, kodwa namhlanje uSiyacela uyamthuka lowo nkosikazi. Lo nkosikazi lo kaSiyacela ufisa ukuthi uSiyacela amlobole again ngoba ekholelwa ukuthi if uSiyacela eselobola ngokwamandla akhe ikhona indawo ezomenza ukuthi amhloniphe, ikhona indawo ezomenza ukuthi angabi inhlekisi. Mina bengithi maniba u-girls ake niyitadishe lento niyibuyisele phansi. Ukuba u-girls kunjani? Ukuba u-pick me kunjani? Because yabo lento leyo ukuthi umselekwazi wayingelosi, umseleko right, pick me vibes, noma ngingazi ukuthi u-pick me yini. Baba yini ke?